kwale semayeni eyashiywa inkampani yayimba itshe eminyakeni emibili. Manje Izakhamuzi seziqale kuyisebenzisa le ndawo njengendawo yokuncebeleka, bathi abanayo imali yokuya olwandle lwase-Richards Bay oluqhele ngamakhilomitha angaphezu kwama-20. Inkwali isibe yindawo abazijabulisa kuyo. Ilanga mesuke zoba lizoshisa nje namhlanje. Kuseduzana ukuthi ngisuke ekhaya ngize la ngizosibhubhela ngiqeda ukushisa emva lokho ngisibuyele ngekhaya. Ngalokho gcina sengifika komereni sithotha ngasaba nanokubuya sekumsindo yabo. Naleli damu elisizile ke abantu abaningi omama kanje. Abaculi sebeba nemicimbi ukuze abeze lapha bajabule. Ana kuyila esithokoza khona esithi mangabe sikhona sijabule idamu and amaphuli we have to pay before sibhukude. Osomabhizinisi abancane nabo bayahlomula. Ngabona khona amathuba ukuthi ngasithola ngalala usitholile isinkwa ngase ngiyehla ke nami ngazoqhukwaza lana ngoba cha uyakwazi ukubeka isinkwa etafuleni akufani nokuba nje uhlale uthi khihli ekhaya. Osomabhizinisi bathi le ndawo isihanjelwa abantu abasuka ezindaweni ezahlukene nabathi indlela enesasasa ngayo ingaba yigugu kubantu. Le ndawo isihehe izivakashi eziningi kakhulu. Sikhuluma ngezivakashi ezizoka kuThekwini. Even namhlanje asinayo event kodwa khona abantu basuka eThekwini, Kostenga, uGauteng nakoMpumalanga. So into esifisa kakhulu sifisa ukuthi le ndawo le ithuthukiswe kahle kahle ngoba indawo yasemakhaya indawo enganakile kakhulu. Naleli damu sifisa ukuthi liphephe. Iziphathimandla kule ndawo zithi kunezingxoxo phakathi kobuholi bomdabu kanye nomnyango wezimbiwa kuleli ukuze kutholakala isisombululo. Azi ukuthi lishona kangakanani lidamu. Okwesibili asazi ngobungozi lamanzi angaba nako. Sathathile amasempula awo lamanzi ukuthi eyohlolwa kumanje iyososayensi bethu noma ithimba lethi labacwaningi kumasipala licwaninga imphumela yakhona ukuze sizokwazisa umphakathi uma kukhona ubungozi obukhona kulamanzi noma ehlanzekile ngokunjalo. Okwamanje kunqenqwa umphakathi ukuthi uyeke ukusebenzisa le ndawo. Londi Khadebe, SABC News, Nseleni.